Sikubingelele mbukeli KZN TV lezindaba usifundele uThabani Maphumulo ake sibheke izindaba ezithe zihamba phambili osokwini lanamuhla. Mina abantu beANC bathi mabeza kumina bethi hayi Dr Khoza wena mangabe ukuthi wena ozoba uchair waleli komiti cha thina solihoxise lethi igama. Ukhala ngokusetshenziswa udokotela Khoza eyabafundi duty sibabele enkantolo inkombakombane kwelesibhedlela esisondini. Ake sibheke nazi indaba ze-KZN TV mbukeli. Lo bengusihlalo we-Action SA KwaZulu-Natal Udokotela Umakhosi Khoza uthi isinqumo sokuxoshwa kwakhe umholi waleli qembu Herman Mashaba usathatha njengokuthi ubesetshenziswa ukuze leli qembu lithola amavoti kade kubhekwe okhethweni. Ukhoza usho lokhu kwingxoxo ekhethekile nethimba lezindaba njengoba kuleli sonto ekhuluma kokuqala nabezindaba selokhu exoshiwe kuleli qembu ngezinsolo zokucekela phansi isithunzi seqembu. Mina abantu beANC bathi mabeza kumina bethi hayi Dr Khoza wena mangabe ukuthi wena ozoba uchair waleli komiti cha thina solihoxise lethi igama. Sifuna ukuyilwa nathi lenkohlakalo njoba wawushilo before wathi wrong lenkohlakalo siyayibona impela nathi nje basesu 42% eThekwini. So Dr Khoza uma njengomuntu uma lapha yana uvuma ungena njengosihlalo ngesimfako wethu umuntu ukuze wena uwine. Yebo ngakuvuma lokho. Kungani kufanele mina ngibe nenkingi umuntu omnyama mangabethe asilwe nobandlululo ngoba ubandlululo liyasilimaza? Why mina kufanele ngivumele umlungu angene? Umashaba ke akafuni ke mina ngingenise ufuna umashaba mina ngidedele umlungu athathe over ngoba yena lapha ya eTswane eJohannesburg ekuruleni udedele iDA yagida nje. Lezi ngezinye zezinto uDr Khoza athuxoshele zona kwi-Action SA. Kuzokhumula ukuthi uDr Khoza ubengakaze aphefumule kusukela lokho axoshwa ngesonto ledlule njengoba kuleli sonto ephefumula kokuqala ngokuphuca kwakhe ubulungu baleli qembu ukuba ikhansela eThekwini kanye nokuba usihlalo olawula ukusebenza kwezimali ngaphansi kwamasipala iTheku. uKhoza uthi yena wayengekanqabe ephakanyiswa umuntu weqembu lakhe ukuthi angenele isikhundla sokuba usihlalo weMPEC. eThekwini icabinet yakhona ine-DA ngoba ine-exco ama-members e-exco awu-10 i-DA intathu i-ANC nabantu abawu-4 i-IFP inomuntu oyedwa kanye ne-EFF inomuntu oyedwa. So iphathi enyeke yesi5 enkulu eThekwini Action SA. Mangabe beza labantu akumina futhi engiqalayo ngiyokhuluma nabantu ne-ANC. Into eyenzekile umusa kubheka lo namhlanje sowuchewe Action SA. Uyena owabuya wathi kwithina siyi-caucus ye-Action SA ungakhohlwa ukuthi phela bengiyi-leader. Mawuyi-leader une-responsibility to lead. Ngoba uwena oyaziyo i-psychology yabavoti bakho. Wathi mangabe phakamisa umusa kwi-caucus yethu athendwe yiwo wonke amakhansela e-Action SA lawa aseThekwini. Wathi umusa abantu baphakamisa igama lakho mem and ne-ANC ithi ayizi umfaka umuntu wayo imangabe ukuthi wena uyama njengo-chair weSCOPA ngoba bayakwazi ukuthi wayilwa into enkohlakalo njengo-chair weSCOPA futhi udumile nje eSouth Africa uyaziwa. Uma ngabe ukuthi asikufaki indawo sikiyeke lapha kuzoba yihlazwana uyabo. I-ANC ngathi mina hayi ayikho inkinga uma ngabe ukuthi siyakhona futhi nami ngiyitshela ukuthi i-ANC uyayazi ukuthi njani. Sometimes wenza ivumelwane nabo bathi masebefika lapha bakushintshele uyayizwa lento engishoyo bangabe besayenza lento ebenivumelene. Angizange ke ngize ngikhulume nanomashaba noma ngikhulume no Michael Bowman ngoba bengayitsheli nanokuthi kuzokwenzeka ngempela ukuthi ngigcine sengiwina ngiba uchewe eMPEC. Mase ngingena ke lapha yana sekacaca ukuthi ayimpela abantu beANC kuphakanyiswe igama lami. Bagijima abantu bonke la endlini I can't remember ukuthi bani walivumela. La supportwa ngarizwa umusa kubheka. Uyena waphakamisa igama lami we-Action SA. Nganga objecta kanjani nginominate umuntu wethu we-Action SA ethi ngibe uchair weMPEC. Ngoba sasingayitshela ukuthi sowina. I-ANC sasicabanga ukuthi bazoqhamuka negama labo. In fact there was a stage la uKhawunda khona
athi mayephakamisa isandla sacabanga ukuthi uzoqhamuka nelinye igama lomuntu we-ANC kanti uzothi ukhawuda cha hayi mina bengisukumela ukuthi siyasupport igama uyayizwa leyo nto lento iyenzeka ke kwipolitiki emva kwalokho ke kwase kuba iDA ke yaraise lo mlungu wayeyimpimpi yamabhunu wayesibulala ngesikhathi sobandlululo uBergte lo mlungu akana experience ngudokotela mina nganguche weSkopa ngangiyimeya ngina 26 years nguche weExco ngiyo yonke into so ngangingasibona isidingo sokuthi wayi kufanele ngalo uma ngabe ithi ANC cha Dr Khoza siyakuvotela impela bangivotela ke ngangena kanjalo uKhoza echaza uthi usamile eksena kayisulelanga ngokuba usihlalo weAction SA lesi sifundazwe kodwa kwaba khona izingqinamba esifaka phakathi nokungaholelwa imali yakhe emva kokuqokwa njengekhansela laseThekwini kodwa ke emva kwalapho wabesetshelwe emehlweni ukuthi useyaxoshwa njengosihlalo SA within emva walokho basebethi ngomhla ka21 6 days after ngikhethiwe njengochewe eMPEC uMichael Beaumont wanikeza uMashaba ilethe engangimtshele yona ngoba sasikade sinezinto eziningi esibangayo noMichael Beaumont ngibona ukuthi relationship yethu is becoming toxic ngithi ngifuna ukuyakha le political party Action SA ngambhalela incwadi ngathi mina Michael Beaumont after 3 months from January in other words up until the end of ulokhunjana from February until the end of April ngicela ukuthi ningikhulule njengosihlalo we province ngo-April end of April ningikhulule njengosihlalo we province ningikhulule nangemember ye Senate ngenziwa yini na uMichael Beaumont wayengasanginikeza isalary yami njengosihlalo ngingasayitholi 2 ngale ngoNovember zangangiholele and ngale kwalokho kwacaca ukuthi bengangiholelile nje khumbula ukuthi mina ngangeze ustand njenge council but ngancengwa iAction SA kodwa mase kufanele and bebe bazi kahle ukuthi umholo benguhola njengo chair weAction SA ubumkhulu kunale mali engizoyihola njenge council uMichael usenginikeza sengithola i-acknowledgement of debt yokuthi njengoba ngangenela ukhetho njengoba sengiyikhansela sekufanele ngikhokhele isikweleti sa52,000 sama poster wakwayizwa playo nto sekuthiwa ngikhokha u52,000 iyona ke leyo nto eyangenza ukuthi ngimtshele uMichael ngoba ngangafuna nokudestroy iparty ngathi ngizoqhubeka ngibe ikhansela kodwa ngeke ngikwazi ukuphila ngale mali yobuya ikhansela so kuzodingeka ukuthi mina ngiqhubeke nokuba ikhansela kodwa ngisakwazi ukuthi ngibe uhlalo weprovince njalo njalo kwawuyena uMichael othi kumina cha hayi ngomhla ka28 athi ngeke kuze kulunga ukuthi uresign hlala sizoyilungisa indaba yakho sokholela imali ethe xaxa ukuze ingahluki imali yakho kule kade uyihola kanye naleyo bukhansela Kwiqiqima sengikhethiwe senguche weMPEC sekusetshenziswa lelethu uMichael abesethe cha angihlale uMashaba usefika emhlanganweni wangomhla ka21 kuDisemba uMashaba usengitshela ukuthi abangithembi abasangifuni noma bangibona abafuni ukuthi ngiqhubeke ngibe usihlalo waseKZN abasangifuni futhi na kwiSenate ngoba ngisathemba kahle sengisebenza neANC ngithi mina president uyabona manje you are creating a problem unnecessary abantu bazobuza ukuthi uMakhosi Khoza ukhishelweni njengosihlalo wathi uMashaba nginamsebenzi nalokho asikuthembi and wena kuyacaca ukuthi usebenza neANC uhambile wayovotelwa uMPEC kwasha kwacima ngathi but president ngakuthumelela imessage awuzange uzokhulume nami namanje awukafuni ukungilalela mangithi ngiyachazela into oyenzayo uyangixosha wathi ngimina lalela la yabona kuMashaba ke khona la angitshela into ayangicasula kunazo zonke wathi ngimina ngifuna ukukutshela ukuthi ke uma ngabe njengoba ngikuxosha nje manje it's with immediate effect kusukela namhlanje you are no longer a member ye Senate you are no longer a member ye lento ye lento you are no longer uchairperson we lento we KZN Action SA wathi mina futhi mina ngayidestroya ipolitical career yakho ngoba vele ngizomane ngithi uyaxuma xuma ephendula umbuzo ngekusasa lakhe uveze ukuthi kwamanje akeze kuyandawo ntomazane yami you see istruggle sase South Africa for abantu besifazane kakhulukazi kwepolitiki sinzima
and angeke ngiqambe amanga ngithi lezi zinto azing-affect ngokwezempilo nangokomoya. Uyabona ke uma ngabe ungene entweni okade uzimisela ukuthi uzoyibuilda bese kuqhamuka umuntu wena owathi uzabalaza ngo-1980 uboshwa amabhunu ngimncane ngino-13 years yena ebhizi relax inwele zamantombazane abese decide ukuthi ufuna ukunquma nje akudestroy nje uMashaba nje into ayengenele ayenzayo nje benoMichael Bumanti necrew yabo yonke yakwa-DA ngoba u-Action SA unobuso obumnyama ngaphambili ngemuva i-DA yodwa uMichael Bumanti Paul Bowie former CEO we-DA abelungu futhi akuyibona abaku-back office Andre Kutsie ose-UK kodwa uchief strategist ye-Action SA John Krill lo oyihead yepolice bonke i-DA isingqongqo sabelungu bonke ba-conspirisha against me basebenzisa lesituji sabo uMashaba ipuppet yabo uMashaba ukuthi ayingishaye angiboni ukuthi okwamanje ngisacabangisisa ukuthi ngizokwenza njani ngoba into engifuna ukuyenza ngisafisa ukubona ngenza izinto ezizokhipha abantu bakithi engcindezelweni nokwenza impilo yengane yomuntu omnyama ibe ngcono ngisacabanga ngisaphola ngisazithathela isikhathi nje ngizoke ngithi uyigijimela nje nami la nezinkukwana la nezimbuzana la ekhaya nenkomo ngitshale nje ngisathi ukuthi khumuka kancane ngicabange nje mntanami nginikezeni ithuba angazi ngizokwenzani ngiyakuthanda ukubhala the only thing I can tell you watch for the space there is a book I'm writing I'm almost done with that book but isazo layer out edit yenziwe yonke into prophecy of a rebellious woman in other words ngesizulu nangesingisi it is propheto somuntu wesifazana ongaguqe endleleni imina ke lo nguTebogo eThekwini. Inhlangano yabafundi edla ngakhezo lunye ne-EFF Student Command esikhungweni semfundo ephakeme i-DUT ithi konke ngezivimbelo basifakelwe inkantolo enkulu yaseThekwini kulele kubuholi balesi sikhungo kuba sivumele ukukhulumisana nabaholi babafundi uma ifuna basihloniphe. Lokhu kudalulwe yilo ngumxhumanisi kule nhlangano ngemuva kokuba isikhungo i-DUT babele enkantolo ukuvimbela lolu hlaka kuba lingabambi imihlangano noma libuthane ngaphandle kwamasango aso kulalela umbhikisho obunodlame ngeledlule. Ngemuva kombhikisho abafundi benhlangano engamadlela ndawonye neqembu le-EFF i-EFF Student Command isikhungo semfundo ephakeme i-DUT eThekwini sibabele enkantolo ukuyofuna incwadi yezivimbelo kulaba bafundi. Ephawula ngalokhu loyo ongumgqugquzeli we-EFF Student Command uNhlakanipho Maphalala uthi ke le nyuvesi izama ngakho konke ukubavala umlomo ukulwela inhlalakahle yabafundi. Iyazivimbela ukuthi asikwazi ukuthi singaba nemhlangano close to ilo university. At least we must be 150 meters away from the university. So lapho masithi sithatha ukubheka futhi icampus ama issues esinawo as around the campus ama office wonke lapho kumele submit khona ama memorandums and so on, it's around campus. So asikwazi ukuthi singa makuthiwa sifuna ukusubmit memorandums and submit 150 kilometers away from campus. So yona inkinga besasibhekene nayo le, but university iphinde isifakele enye court interdict whereby nayo futhi isaqhubeka lapho ithi asikwazi ukuthi singaqhubeka sibe nama gatherings futhi within campus or close to campus. Lapho umuntu uthatha ukubheka all the people who are implicated there, abanye babo basemakhaya abekho nokubabikho, but they are just implicated in the court order of which nabo babengekho nokubabikho futhi nakulokhoza nakuyi gathering there eyayikhona whereby we went to submit ilokhozi memorandum. So i-university izama ukusilencer, izama ukuthi i-arrest activism within us so that asikwazi ukuthi sibe nama gatherings senze everything of which kuyilungelo lethu ukuthi uma kuthiwa ngempela sekuthiwa sinenkinga and we have to demonstrate, we have to go and confront university, sihambe so submit memorandum sikhalazo zethu ukuthi nazi ikhalazo zethu sabafundi sidinga ukuthi nokuthi. Le university iya enkantolo nje kulandela umbhikisho wabafundi ngasekupheleni kweviki ledlule nophoqa ukuba kuvalwe zonke izingi zayo eThekwini
ngenxa yokusabela ukuphepha kwabasebenzi kanye nabafundi. Estatementeni esikhishwe ile nyuvesi iveze ukuthi isiyazise nabezomthetho ukwenza ke isiqiniseko sokuthi umyalelo wenkantolo uyalandelwa. Yize kunjalo, uMaphalala uthi ke nakuba behlulekile ukuphikisana nalesi sivimbelo, kepha ke bazosithobela uma le nyuvesi ivuma ukubambisana nabo. University ifaka i-court order, so ifaka because they understand very well that they are dealing with students of which we don't have resources to fight back. They have got all the resources, even the state agencies, the police and so on. So banayo yonke leyo lokho ukuthi ikhali zokuthi basilwise. So thina we isihlulekile ukuthi sikwazi ukuthi si-oppose this time around the court order, because the first one we opposed it, and this time around due to lack of finances, because vele we are students egcina konke asinayo imali ukuthi sikhokhele abameli and so on. So vele we are vulnerable to the university. That's why isihlukumeza kanjena. Bayazi egcina konke ngesikwazi ukuthi sikhokhele izimali njalo besifakela ama-court order and imali sithola ama-lawyers and so on. If the university imisela ukuthi ngempela izokwazi ihlale ne-meeting nelokhu ne-SRC and also ikwazi ukuthi sibuyisele positive feedback, we are going to abide by the court order. But manje into esingayisho ukuthi if not, then we don't know what's going to happen, but we are for students, we are still going to fight for students. Khona manjalo uMaphalala uthi ke nakuba sebekwazile ukulekelela abafundi abangenazo izindawo zokuhlala nabazeke baphoqeleka ukulala ngaphandle kwamasanga lesi sikhungo, basekhona abasadinga usizo. Sakwazi ukuthi after that sakwazi uconfront university sabatshela ukuthi kunama-building esiwaziyo a-right a-conducive, yabo ama-building asiwaziyo and a-right a-conducive for ama-res, and ama-res last year, but still students are still seeking for ilokhozi for indawo zokuhlala. Baningi abafundi abanye abangayithola indawo zokuhlala, abanye abama-PA ngoba bengichazile abanayo indawo yokuhlala njengamanje since baqala ukufunda, so abanayo indawo abayithola indawo yokuhlala. Enye issue futhi abafundi abayitholile imali zabo zama-gadget, so awukwazi ukuthi umfundi ngathi sekuphela u4 weeks, so uyafunda omunye umfundi usekhaya mhlawumbe i-private accommodation, mhlawumbe unenkinga ye-connectivity network, ama-gadgets akanawo, akanafoni, yabo, so izo zonke inkinga lezi sibhekene nazo. Ezindabeni ze-1KZN NTV kube kuntombi khona Mvubu eThekwini. Mbukele kasiye esitolo siyabuya nezindaba. Mbukele nisabukele izindaba ze-1KZN TV nisifundele uThabani Maphumulo, ake sibheke izindaba ezithe zihamba phambili. Mina abantu be-ANC bathi mabeza kumina bethi hayi Dr. Khoza, wena mangabe kuukuthi wena ozoba uchair waleli komiti, cha thina solihoxise lethi igama. Ukhala ngokusetshenziswa udokotela Khoza eyabafundi duty sibabele enkantolo. Inkombakombane kwelesibhedlela esisondini. Ungqongqoshe wezempilo kwisifundazwe KwaZulu-Natal uNomagugu Simelane usola inhlese yepolitiki ngokungenelela kukameya kamasipala wesifunda iZululand kanye nemeya kamasipala waSolundi kudaba lwesibhedlela eSt Francis naso lokuthi bafuna ukufeza izinhloso zabo ezithile zepolitiki. uSimelane uthi lubuholi beqembu le-IFP budunga umphakathi, ngakho uma benemibuzo mayelana nokusebenza kwalesi sibhedlela kumele bathintane nomnyango wezempilo, uma bengenelisekile bathinte ihhovisi likaNdunankulu wesifundazwe uSihle Zikalala. Ungqongqoshe wezempilo kwisifundazwe KwaZulu-Natal usola inhlese yepolitiki ngokungenelela kukameya wamasipala wesifunda iZululand uThulasizwe Buthelezi kanye nemeya kamasipala waSolundi uWilson Ntshangase kudaba oluthinta isibhedlela iSt Francis, nathi labaholi baguvuza umphakathi ukufeza izinhloso zabo zepolitiki. Kuzokhumbuleka ukuthi kulokuqubuka imibhikisho umphakathi kanye nabasebenzi bekhala ngokuthi lesi sibhedlela singase sivalwe ngenxa yezinguquko ezenzeka kusona. It's very unfortunate ukuthi ozakwethu esilida nabo at a level political kakhulukazi eZululand naSolundi through local municipality ne district municipality, uma kuba neyinkinga ababona ngathi zikhona esibhedlela abakhulumanga nathi njengomnyango, because njengabasa ama-spheres ahlukene kahulumeni sine responsibility yokulida lapha esikhethwe khona. Umeya waseZululand ulida eZululand ngokamasipala,
umeya wasolundi uleader eulundi ngokukamasipala akanayo imandate akanayo responsibility yokungenelela lapho kusebenza khona i-provincial administration. Now sibabona ke kuyibona abasebenzisa ipolitiki kakhulukazi ukugaya nokugovuza umphakathi wasolundi nase St Francis. Now it's akomeya baba nazi inkinga and bonke omeya bayazi ukuthi ioffice kaNgqongqoshe likuphi. Kodwa futhi uma ngabe nibona ukuthi uNgqongqoshe akayena umuntu okhulumisekayo, ioffice kaNdunankulu likhona. UNgqongqoshe ubeseveza ukuthi lesi sibhedlela ngeke sivalwe. Kodwa kunohlelo lomnyango olikade laqala oluhlanganisa ukusebenza kwezibhedlela ezimbili uma zakhelene eduze. Kuthi ngalesi sizathu ke ingakho bekhetha ukuhlanganisa izibhedlela okuyiSan Francis kanye neNkonjeni ukuthi kube into eyodwa. Sine program esibizwa ngokuthi i-rationalization yama facilities ethu. I-rationalization ukuzama ukuhlanganisa indlela ibhedlela ezisebenza ngayo. I-St Francis ezisibhedlela i-10 kilometers away from Inkonjeni Hospital. Ayenzi isense financially ukuthi sibe no-CEO ozoba la eSt Francis phinde sibe no-CEO oseNkonjeni. Hayi ukuthi isibhedlela siyasifana. Sisenza i-complex ezoba ne-management eyodwa. One CEO managing ama facilities obambili. Ubeseveza ukuthi bona njengomnyango bathatha isinqumo sokuthi lesi sibhedlela bayasivuselela njengoba ngesikhathi sokubheduka kwe-COVID-19 kwaba nezinto eziningi ezilungiswayo kabusha kulesi sibhedlela. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubikuzamando sicele. Atha wanqaba ukuthi kuqinisekiswe ubulungu bawo amalungu omkhonto wesizwe kwisifunda iMoses Mabhida kepha indlela okwenziwa ngayo angahambisani nayo. Lamalungu athi akusiyona into entsha lena njengoba kwaqala eminyakeni e15 eyedlule kuze kube yimanje awakutholi athenjiswa kona ngesikhathi ebuya ekudingisweni. Lokhu akusho ngesikhathi nengxoxo ekhethekile neziko lesindaba le1 KZN TV ebibanjelwe eMgungundlovu. Asibingelele mbukeli sikwamkele ezindabeni ze1 KZN TV. Namhlanje sinengxoxo ekhethekile nokhomanda wamalungu omkhonto wesizwe kwisifunda iMoses Mabhida region uBabsi Sithole. Kafishane nje sifisa ukuthola la ukuthi ngabe umbiko lo ophumile wokuthi ke amalungu omkhonto wesizwe la KwaZulu-Natal anqabile ukuzibandakanya nohlelo lukaMengameli lokuhlola amalungu omkhonto wesizwe angempela. Sibonile ke lapha mbukeli ukuthi ke uMengameli ujube ithimba elimatasa kuyimanje elihlanganisa uhlu lamagama omkhonto wesizwe ukuze ke ezothola ke impesheni kanye nezindlu kuhulumeni. Asikubingelele Babsi sikwamkele ezindabeni ze1 KZN TV. Kuyiqiniso yini ukuthi inqabile ukuzibandakanya nohlelo lwaMengameli lokuqinisekisa amalunga angempela omkhonto wesizwe? Lokho kuyiphutha nje eliphindelekile engelona. Azange sinqabe ukuthi ama social ethu a verify into singahambisani nayo indlela kwenzeka ngayo. Sithe thina amahlangano safuna ukuthi cha ubukhona beteam enze umongameli nathi sibe ingxenye ukuthi sibandakanye ukuze izinto zisheshe ngoba isikhathi esiningi abantu abasuka le kude abakwazi ukuthi bazi abantu abasendaweni lesikhathi. Lana KwaZulu-Natal sibe nohlelo luthi udlame liqale ngama 80s ezaphela ngo97. So labantu ekhulunywa ngabo ukuthi abaverify abantu abathweni ukukhomana nokomisa bala eMgungundlovu. So sithi ke ethina ke asibe ipart and parcel lokwenzakalayo. Hayi ukuthi uzovela kusuka abantu nje bathi baza abantu abaqeqeshwe thina. Ngokwenu ukuqonda nibona ukuthi lolu hlelo loli lokuqinisekisa amalungu omkhonto wesizwe luzonisiza ngempela yini ngoba sizwile lapho ukuthi ke lolu hlelo lwenziwa ukuze nizokwazi ukuthi nithole izindlu kanye nempesheni ukuze nizokwazi ukuthi nibhekeleleke njengabantu ababamba iqhaza ekulweleni inkululeko yezwe lethu la eNingizimu Afrika. Ngokubuka nokubona kwami ukusizakala kona ngaba khona kodwa ke sanezinto ezithize njengolinto abayisho ukuthi ukuze umuntu asizakale kufanele abe ku DNV. So sibona ku DNV uhodule inyawo ukuthi abantu bethu uba fake database yabo. Ngikhuluma nje nawe nje sike sasamba la sayeThekwini saya le ePitoli. Sathola ukuthi kunenqwaba amabhokisi
abantu bakaZulu-Natal angazange alokhuze afakwe ukuthi adidiyelwe kubantu abazoverify. So sithi ke abakwazi ukuthi bathi uhlelo uzoshesha sinabantu abangaka abangazange abanamabhokisi ahle laphayana. Kodwa siyahambisana ukuthi abantu bethu abaverify, kodwa sibona nje ukuthi akuthweni ngalabantu abalapha amabhokisi laphayana. Kwasijabulisa ukuthi sibe yingxenye ukuthi ahamba ayovula amabhokisi ukuze kusheshe. Sifisa ukuthola la ukuthi kuthini ukuphawula kwenu kulolu daba lokuthi kunamalungu omkhonto wesizwe amancane kakhulu lokho mhlawumbe ngabe angeke yini kuphazamise uhlelo lolu lokuthi kuqinisekiswe amalungu omkhonto wesizwe angempela ngoba ngokuqonda kwethu amalungu omkhonto wesizwe abantu ababambe iqhaza ekuloleni inkululeko lokho kuchaza ukuthi abantu abadala akulindelekile ukuthi kube khona amalungu omkhonto wesizwe amancane. Hayi ohlelweni lethu nekuthina amasu omkhonto wesizwe asinazo ingane. Sinabantu asebekhulile asinawo amasu omkhonto wesizwe. Mhlambe ke ngeze kube khona ukudideka ngoba phela umkhonto wesizwe sinomkhonto wesizwe wethina sinama beneficial ayingane zethu. So umuntu obukayo le mayibona ubona ama beneficial awathakhe nje amalungu omkhonto wesizwe into ezimbili ezihlukene. Ama beneficial amasu omkhonto wesizwe. Ila ibambe lapho nje. Mhlawumbe nibona ukuthi lolu hlelo mhlawumbe liyasondela yini ekuthenini nithole izimfundo zenu. Uhlelo ngiwambuka nokubona lahamba kancane kakhulu. Isikhathi esiningi thina amasilo njengomkhonto wesizwe abanye abalwayo awakwazi bafaka kuthina. Kuba nje kunempi sifuna into zethu baningi abantu abafuna izinto esisifunayo. Njengoba ngikhuluma nawe kancane iqala ukuthi kunenhlangano lezibiza ukuthi i-Liberation of Veterans LSWV akhiwa abanye abakade bama-social omkhonto wesizwe abanye kade be-up abanye be-azanla bakwazi kumabelwa-ke mase kuthiwa kulo mkhonto wesizwe. Umkhonto wesizwe nje thina mangabe kukhona sikhuluma sikufunayo sohle sikufuna ke-ANC nominini. Siyabonga kakhulu nje sithole ngesikhathi sakho. Mbukeli ibamba lapho ke inkulumo yethu ekhethekile naye ke ukhomanda wamalungu omkhonto wesizwe la kwisifunda eMoses Mabhida. Mbukela ke sibheke ingosini yezomnotho. Irandi lu-14.52 maliqhathaniswa nedola laseMelika, libu 19.05 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani, libu 16.13 maliqhathaniswa ne-euro, kanti igolide lona libiza $1,924 74 cent i-ounce, kuthi olungahluziwe $110 23 cent umphongolo. Mbukela ke sibheke ingosini yezemidlalo. Emidlalweni wobungane obuphakathi kweBafana Bafana neFrance izolo kusihlwa ePierre-Mauroy Stadium kulaseFrance, iqembu lesizwe kulelalizwe linenebule kabuhlungu iBafana Bafana ngesikhathi liqebula ngamagoli 5 eqandeni. Kulo mdlalo kuzicace ezibekwa nje ukuthi izitopha zeBafana Bafana zizalelwa yinja endleni njengoba uKylian Mbappe ubezenzela nje kulo mdlalo. Amagoli eFrance ashawa uMbappe 2, kwathi amanye ashawa Oliver Giroud, uVissam Pieter kanye noMatteo Guendouzi. Mbukela ke sibheke isimo sezulu esingalindeleka. Mbukeli ziyaguqa lapha besiphathele zona siyithimba lezindaba le1 KZN TV. Izindaba zipheli kuphela isikhathi, nisale kahle.